Bheka nantofu elisusizo losese. Bheka nantofu ngoba bebiza ngomthakathi. Bheka nantofu ngoba bebiza ngomthawo. Bheka nantofu ngoba bethiwa khipha izisu. Bheka nantofu. Bheka nantofu. Bheka nantofu. Bheka nantofu. Oh, Jesus! Oh, yebo. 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 Hey! Esusizwa nozeso. Sayibona ngibasala. Sisesikhathini lapho khona abantu inhliziyo zabo beyinamathisele kubanye abantu. Susa inhliziyo yakho kubantu. Kodwa nathi usho elisusizo nezezwe elabona uJohane eseJordani. Sidinga uhlobo labantu oluzothi balahamba lithi iBhayibheli kwakhona inkomo ezayibheke eBhelishemeshi. Lithi iBhayibheli lezi inkomo zayincolisa. Lithi iBhayibheli kwathi inkonyana isale emuva ukuze ibheke eBhelishemeshi. The reason why zayibheke eBhelishemeshi ngoba zayibona iwundlu. Sayibona iwundlu ukuthi nali iwundlu elisusizo losese. Sambona ngazalwane yabona sidinga uhlobo lamantombazane ezongabheki emaceleni kodwa elizobheka ngani uJesu. Yabona sesidinga abazona bazohlanga emasha. Sesifuna amakholwa azohlanga azothi angisenandaba ukuthi bangihlebe kathini as long as isayibona. Uma ngabe lilizo sekida yabona bangabe lilizo bayofakazela abashayela as long as usawubona umgwaqo wala oyakho awuyishayi u10 ubuyele emuva. Ngizothi mina mntakababa as long as usabona hayibo ngibona imiqhe Welisa Namafu Sifuna uhlobo njani? Sifuna uhlobo ongeke uzibheke abazalwane abakhonza naye. Oh, Jesus. Kodwa abazalwane sengihlala phansi. You know a preacher closes 10 times before. It's like that. It's not me. But this is a Sisingenile. Stinga uhlobo labazalwane these days ozothi malikhonza likhonze libe libhekiwe. Yebo baba. Ngoba uma uzokhonza amehla ke bheka ibandla. Wayizoba nenkinga ye-membership. Uthi ibandla likhulu. Yahamba. Okusho ukuthi inhliziyo yakhe ayikho uyidlulise ebandleni. Hey, ayikhuluma mntanami. Khuluma mnganami. Wolo amen shona phansi. Hallelujah. Bheka
yazi ngiyamcabanga mfethu, ngiyamcabanga uJohn, ngiyamcabanga esemanzini phakathi nomsebenzi ayiwenza waphazamisa, ngoba njalo uJesu uma efika phazama iprogram. Yebo. Iphindi ubejwayele eJordani ukuthi abhabhadise engaphazanyiswa umuntu, but uma kufika uJesu ngenxa ukuthi uyabona ukuthi lo ngoba besho ukuthi mina ngimbhabhadisa ngamanzi, kodwa uyeza onibhabhadisa ngayo naka sefikile sekaphola ukuthi amini, ngoba mayesefikile umoya ongcwele iprogram yebandla iyaphazamiseka. Mhlambe ngikhuluma ngento entsha bakithi, ngithi mina naka sefikile umoya ongcwele iprogram iyaphazamiseka. Ngiyacela futhi ithuze ngaphambili uningi uNkulunkulu abengakhuluma, kodwa ngizothi bhekani nami ngizonibambisa. Hayi Nkosi. Leli iBhayibheli uma abantwana bakwa-Israyeli bekhishiwe eGibhithe beyowela ulwandle, leli iBhayibheli uMoses wayephethe i-rod ithiwa yini udondo, wayephethe udondolo ne ongabe induku, asithi induku, wayephethe induku. Leli iBhayibheli ekhathaleni kwakhe, leli iBhayibheli umfowabo wenze njani? Weza wayomphakamisa, ngoba inhloso yabo kwangakhona ukubuyela emuva, kodwa ukuthi babone iwundi. Yes. Ngoba lithi iBhayibheli wathi lezi zitha eniyibona namhlanje Ngiphinde nibo. ngeke mphinde. You know why? Uma uhamba ubheke iwundi, lezi zitha oyibona namhlanje ngeke isaba khona, as long as ubheke iwundi. Kodwa uma ubheke omakhelwane uzoba nenkinga. Ngoba nenkinga. Oh Jesus. Ngizothi nami sengithandaza, bhekani Nanti undlu. ngingambheki ubongani, ngingambheki ubheki, kodwa bhekani nanti Yesu sizoyisisa. Kunabantu abazofika kuwe bethi uyabona nje uSibani bami sebewile basamkhonza uNkulunkulu, wena waye wakholoza. Angikolozi ngoba kwenze njani, kodwa ukuthi ngibheki umuntu, ngibheki umuntu. Makhona hlabele la hlabelela. Bhekani nanti undlu isusizo